Angisayena ubaby manje. Ubaby ke wena. Ubaby ke wena. Ubekubiza ngobaby. Ungibiza ngobaby. Wazongilenga ngisho iring. Wakunika iring. Wantshontsha iring lo. Umfana ndini. Muhle umfana wabantu. Umnyama uzafana njengawe nje. Yeah, oh. Ngamlobola. Kahle kahle besihleli indaba zamalobola ngithi ngizomlobola. Imali phela bihlala kuyena. Akuqali lapho. Wena futhi wabaleka noVaselina wamthola ukuthi bewuphethe nje uthi wabaleka noVaselina wakhe ngihlala noVaselina ngihlala mina uVaselina wani usawazi manje uyawazi wazi kahle uVaselina usawazi manje nini wenzani uVaselina ngiyazi into yakho uyazi kahle uyawazi mbuzo usuwenzani sangane ngempela usebenzisa useniwenzani uVaselina wena ngazi uVaselina mina isitithi nawe uyasikhola usawazi manje khola lo awusawazi manje usuwenzani uVaselina ngithi hayi ungangifaki mina lapho ungangifaki yasho nje futhi ngiSuVaselina ngikwazi mina lalela ukuthi uyangicasula lo beza singisho izinqa zami zisoft zisweet zidlula isho zama wengane hayi igama lami ngumsizi wasemandawe dlala umfana la ngidlala Mbiyalele mbukeli weVuman film lokhuluma Vumana lileka umhlabele ngani awu madoda phansi emanguzi thiwa kakhubala umuntu wegcini kodwa asikho lapho silala sikhona uyaphila hayi angiphili angiphili nje angiphili ungabe uchazela umbukeli ukuthi ubani igama owaphi hayi igama lami ngumsizi wasemandawe dlala umfana la ngidlala umfana ngimdinga la umfana muthi udlala umfana uqonda ukuthini ngabe ngidlala umfana awuzwa manje kwenzakalani singizama ukwehlisa umoya kodwa awehla yazi ukhuphukile ngiyakutshela umfana ndini muhle umfana wabantu umnyama uzafana njengawe nje yeah oh ngamlobola kahle kahle besihleli indaba zamalobola ngithi ngizomlobola imali phela bihlala kuyena akuqali lapho umfana waqala ngokuthi athi uyafunda hayi ngiyayikhipha imali mfana thathi yana imali uhlezi naye uphuzisa abangani bakhe so ingakho nje ngimdinga la manje angichazela ukuthi imali yami iphi ngabe sekunesikhathi singakanani lento yenzeni nesikhathi singakanani nithatha side saqala sasesikoleni nomfana ngimfundisa ngimthengela kwa uniform so ngifuna ngichazele kahle manje umbukela uzoyibuza ukuthi muthi umthengela uniform ngabe mhlawumbe yena abazali bakhe noma bevele ecele wena shuthi mina umzali wakhe ungiboni ocabanga kanjalo Africa mhlawumbe ubani igama lakhe umuntu esikhuluma ngani igama lakho umini uminenhle bambiza ngominenhle bambiza kanjalo nezintombi zakhe lezi mhlawumbe wena abantu bayazi nazi imali yami ukuyibona intombi zakhe bayasho phela bangiyiselokishini la kuyakhulunywa South Africa Africa kunzima umhlaba uyaphenduka ngempela insimbi igcwele uzophenduka kahle ke namhlanje umhlaba uzongibona kahle funa imali yami ngicela ningisondezele yena my team manje uyamthanda ngumthanda ngiyamthanda phela wena ungamnika umuntu imali ungamthanda kunzima washo waqhamuka yazi uyena uyena manje awusho yonke lento ikuphatha kanjani yenzela yazi kovela waqapha inhliziyo uqapha ngisho izibindi unesibindi ngoba usangibona semehlweni ngibukani uyaphila Ngiyaphila futhi wena ngiright uba igama lakho ngumina enhle mina igama lami ngihlala khona la endaweni emandawo uyamazi umsizi ngiyamazi umsizi ungazi ngisho nakwezinye indawo siclose yiziphi ezinye indawo uzokuchazela buza yena umazi hayi ngabuzi wena nizongiqampela amanga umsizi ukwazelapha ungazela ngisho embedeni wazi kahle anafethu usiyahlanya yini wawulibona uhlanyoni nje uthe wena siya sengiyahlanya manje yona ipicnic yeke ipicnic yakho la lethi imali zami njengoba usangithola amakamera la nama-microphone yona ipicnic le iphi imali yamalobolo imali yamalobolo uyahlanya lento yaziwa ngisho ekhaya ucathele kangazi ongavesa wena global uyahlanya wena kanekhanda ima umudle kangaka buti kona semadlandlana nje sase high school ngabe mhlawumbe usumazikhazi ngana lo muntu siyazana nje nawe kodwa buti musu lokhu ngibuza kakhulu ngalo muntu lo muntu lo uyahlangana yamazi buti yamazi lo kodwa manje uyangixaka mase ezongiveza la emakamereni ukuthi ucabanga kanjani ekhanda uveze bangiqulile mina kulali ngaqula angisiwelo zela abantu bakho senala abantu bakho bamakamera manje angisayena ubaby manje ubaby ke wena
Ubhebi kephi wena? Ubekubiza ngobaby. Ungibiza ngobaby, wazongilenga ngishiringi. Wakunika iringi. Wantshontsha iringi lo. Ziyaphuma namhlanje ngikhipha zonke, wantshontsha iringi wena. Unamanga le ring wena. Iringi yalahle yakini. Unamanga le ring ayilahlekanga. Ngoba ngithi ngiyakuthanda. Wanginika yena le ring lona usezoqamba amanga la nabantu bama camera. Ngoba le ring wathi kufuneka kube isithembiso sesobabili. Manje wena Ngamnika yona yafika nawe. Manje isipulelana isithembiso. Phela mina ngeke ngibone iring ebizayo ngiyeka imali, ngidinga imali ngiyabheda la. Kushubile kuyena meza nemali kufuneka ngenze njani mina? Ngabe yonke lento leyo uyenza sathi imali yakhe uyamthanda noma umthanda? Hayibo angimthandi lo mina nginabantu bami mfethu. No memo mina mfethu engibancinzayo. Ngeke lona mfethu lona uyahlanya ekhanda uze nemali kuphela lona. Ngabe nangethi akakuthandi ngabe yizini ebezenza ikhombisa ukuthi uyakuthanda msizi. Yazi ngcono ukuthi ngiphethe noma ifoni yami bhuti wami ngikhombise ngisho ama WhatsApp ajole kwasenda lo bhuti lo. Yizini lezi azenzayo kuwena ezikujabulisa ezenza ukuthi uzumnikeza imali. Lalela indlela angithinta ngayo. Indlela angithinta ngayo. Mama uthi indlela akuthinta ngayo ukuthinta aphi mhlawumbe? Lalela vela unendlela yakhe nje ukuthi uyispring. Yabo embedeni. Yabo nje embedeni wazi kahle ngithi angadino. Wazi kahle. Kona masedini uvela ngichazeni. Yena mfethu usukubamba mfethu musuloku ngibamba yazi lo ngilengiphetela lo. Utangabuka ekhaya le wena. Uyazenzisa wazi kahle. Uthi uyispring bafo uthi uyispring. Bafo nawe ungiphetela ngiphetela. Sojomba kanjena ngasembedeni. Iyona enye yezinto nje. Ubiza ngawapha amagama mhlawumbe. Ngumuntu wakhe ngubhebi uzangibize nangengelosi phela. Mfethu wena nginabantu bami mina mfethu basini mo. Baphi pho manje baphi pho abantu bakho. Athi wenza nongihlambalaza la ubukanisa labantu. Babe yephuthi imali zami sonke lesikhathi. Wena mawufika nemali wafuna ngenze njani ngibalekela imali mina. Imama manje awusho konke into engayiqondi mhlambe yizinto ezazenzayo sibeke umbukele ekhaya thina sisuke singekho thina. Lento yakho iqala ebusuku wayiqala ebusuku uyena wangisukela futhi lo mbone selokhu engibhampela nje la. Uyena wayengisukela la elokhu engicela imali. Waqala sase high school aqamba amanga sengizwa ngabantu ke mina ngiyibonela nje umfana omuhle mina phela nami ngiyayihalela ngeke ngingahali yalalela. So afike alokhu ecela imali la kumina ngimuphe. Ngitshela ukuthi last month mina lo uthatha 20,000 wami ethi you register ngesathi ufuna ugrade 12. Ngithi ngiyezwa ukuthi ufailile ubasted enjalo. Iphi imali yami? Wena. Iphi imali ngibiza ba ngowena ngisayena ubhebi manje. Ubhebi wani na? Ubhebi wakho. Wena. Yebo mfethu lo 20,000 ukhuluma nawe imawanyanya kangaka baphi imali yawo i-enjoy in muyidla. Bafo imali uyazi nayo imnandi mengidla nabantu bami. Nayo umnandi nayo uyabuza leyo nto. Nawe uyangisanganela kani. Yebo lo mali yakho wena. Sayidla ngahamba nefebe zami soyidla le. Ziphi ifebe zakho manje ziphi? Zikhona imali sayidla. Wena phela unamali lo police azobuya ihlala la. Why uthatha imali yakhe uyidla imnandi imali yakhe. Imnandi imali. Nayo umnandi ba. Hayi wena musuka ungicela umnandi. Akwathi sukhona uyamusho njalo vele. Na umbona nje indaba uyabuya lo ntambama. Uyabuya ngoba amakhamera uyabuya lo ntambama. Wena futhi wabaleka noVaseline wamthola ukuthi bewuphethe nje uthi wabaleka noVaseline wakhe noVaseline uVaseline wani usawazi manje uyawazi wazi kahle uVaseline usawazi manje niwenzani uVaseline ngiyazi into yakho uyazi kahle uyawazi mbuzo ukuthi uwenzani sangane ngempela ngiyawusebenzisa useniwenzani uVaseline wena ngazi uVaseline mina nawe uyasikhola usawazi manje awusawazi manje usungabe uVaseline ngithi hayi ungangifaki mina lapho ungangifaki yasho nje futhi ngithi uVaseline ngikwazi mina uthi ufuna kahle awusho yini into oyifuna ufuna ukulobola ngemali yakhe asayidlile Plan bekuyileyo phela bhuti wami bekuyiyona leyo yini wena edala usungasayi komlobola ke manje usayibona mfethu oqala khona umuntu owami omithi ekhaya akwazi ukuthi ngisandana nalo sabe sayikhuluma ngalobola kanjani lo police wenza ngani ingane awunamali nayikhuluma nathi ukhulisa ingane uthi yena uyakufuna ngeke lo akhulisa ingane yami ngikhona mina lo kanjani lo manje wathi ngizobe step mother ungabasibona wena step mother sinje akasho hayi wangifaki mina sengingekho lapho ke akathi uzobe step father hayi step mother uchaza ukuthina noma ngibiza ngomama ekamerweni hayibo ubiza ngomama ubiza la ngomama awusanganele babukela indaba ziphuma kanjena ke la kuvuma film manje awusho mfowethu yonke lento mfethu sukuyenza ukuthi ngeke ivele yini
kusuke kusifihla mfethu lento manje lesilima ngazi yini enyathelo manje awusho ujolu ukuthini mekubuka ujolu ukuthi umuhle mhlawumbe akayikho into akuncoma ngayo ngivela ngithi ngiqhamundi ombona ukuthi bemamatheka betshela ukuthi usazodla imali yami phela modla imali esititi mfethu kufuneka kuloko usinqamo ukuze silese ikhiphe imali isitituba wena isititi yini enye ayishoyo lo muntu ngoba ebringana kanje sinasazi nababukeli ukuthi siwenenzani lalela ukuthi uyangicasula lo beza singisho izinqa zami zisoft zisweet zidlula ngisho zama wengane wena silima awele blokho namhlanje sisuthi kwani shone kwizinqa soft njengebhatha futhi ibhathani uthi zisoft njengebhatha uthi zisoft njengebhatha besho njalo usazosho undaba uyaphuma urafarm next year uzobuya wena ntambama nje uzobuya baphele ngiphuphe kabi yengaphuphi na udimoni wena manje awukwazi umchithela ngimchithelani Nkosi yami nje ngoba benganelisa ave ishaya into yakhe manje unamanga wena bekufice nabanye abafana lapha niphuza kumnandi lapha ya uyasho na ukuthi yini engayenza nabafana ngiyiphuzela uthulale banganeni wawulale kubanganeni lapha uyambona ukuthi unesikhwele kodwa usangithanda wena musuke ngibhedela wena ngiyakutshela mina lengane yami wena uhlangene nalutho nayo lalela-ke leyo ngane mengayona eyami lezi impahla lezi engayithenga lezi engakuthengela zona iyokhishwa esipeleni ngithanda wena ushiswa imali wafuneka enze njani mina wona mawushiswa imali manje umlobola ngimlobole lo akusayona inoshiyasekuyimali manje nalowo mali ngayo bethi noshiyami iyashisa lo yabo usuyegijima kanjena yabo ukuthi ugijima kanjani gijima umshini obuthunga nibiza ngenoshi inoshi uyazi uyena wayiqambe lapho sokufuna ungithinta ke mbuzo bafo thina siwe singekho uthi ufuna umlobole manje uphetha ngokuthini anotsholo bani sembiso nasenze embhedeni ngeke lo ngimlobole mina bhuti ngicela ukubuza ke if ungeke uzungilobola iphi imali yami ungitethele iphi imali yakhe ufuna ukuzothatha yakhe miyeke yabo bhuti akho thela ngeke kwenzeke lokho ngeke ngimlobole lo hayi ngihlezi ngikhetha vele ngizokhoza lapho ntambama kukhona uma wengane yami engimthandayo uthi uhleze ekhotha uzokhotha ngizokhotha yami usefuna ngikhothe kwayimanje futhi lo sohlangana ngofakazi anibonile sohlangana nalo ngiyakutshela wena sohlangana yindaba yenza ngathi akakwazi phambi kwabantu umbone lokufuna ukusanqola ukuthi uyamdedela ubhuti asondele la uyazi ukuthi ushaya ngani siteteleni sukani bafethu siteteleni ngeke ngisatshiswe lo sondela wo nengane ezungaka ngayiyona leyo kuqala umhlaba wonke unamanga ngoba phela saziwo ngengazazi angizazi awucabanga ezami nje ngazakhele uwena muntu wami njani ngazakhele uwena muntu wami ukuthi sidididi ngempela uqasola ngithandana nawe mabengane eceleni phela manje uthi wena ngiyakuthanda mina isikhathi esiningi usipenda noba awubona ukuthi imali yakho ngala ngiyithumele ngala kudliwa imali kudliwa umuntu akudliwa imali akudliwa umuntu wena uyithola kanjani imali mina ngiyayisebenza i-successful mina nje nginamabhizinisi amathi mina yabona ukuthi imali ubhayiza ngemali-ke manje thina singenayo sidle manje anisho manje benisebenzisa ini akayithandi ijazi benisebenzisa uthi awulithanda ijazi uzofika yonke into ijazi kulo uyabindela hayi senginayo impendulo uyabindela akasakwazi uthini wena ngithi awufuna ukukhuluma nje nojazi uyambona lo muntu wena uyambona lo yamuzwa ukuthi manje uyangibuza uyabona uyazi wazi kahle ngimtshela ngathi uzobe ukhona ntambama lo endlini manje awusho mfethu uthi ufuna imali yakhe mfethu hayi imali yakhe akhohlwe iyona hayi idla kudala lo nto awuchaze ngikhohlwe imali noma ngikhohlwe kukabili yabona ngifuna imali yami noma ngifuna wena ngeke uzudla imali yami namhlanje empilweni yakho shuthi usuyohlala phesheya ngizokulandela ngizokuyeze kuthole vele le yasesidlile su-broke ngeke usangithola ngiyoyiqhubekela noma ingane yami sibe right sesayithengela iy'ngubo zayo ezinhle i-right wena nje phuma uphele nje empilweni yami into ongayenza manje ngeke usamkhumbula ngikhumbula lo hayibo ngiyona-ke ingane yami mina ngingakhumbula lo kuqonda ukuthini ukuthi izinqa zakho yazi uzodukalela imali yakho izinqa zaba ukuthi uzonyamalala wathi izinqa zakho zisoft ngithi njengebhatha besho njalo uqonda ukuthini
Uthi mina lo ngimbona Asilathi ngifake sangene stay soft. Akwazi ukusho lokho. ngikazi ngikusho lokho I-stay soft sinjani? Wayezathi sihambe ngathi ngifaka ku-stay soft mbuzi uchaza ukuthela Uqonda angibazi. ukuthini? Uqonda mhlawumbe ukuthini? sesidakiwe mhlawumbe ngangincenge something Usuphika ngotshwala. mhlawumbe ngangincenge yona lo mali yakho Yini edala ukuthi uze kuyena ingenxa imali? imali menayo kakhulu eblessa nje Uthi mina ngemali zami Awufili ngathi uthi ubekuxhaphaza emedla imali yakho. Awufili ngathi bengixhaphaza ngoba nami bengithole engikufunayo. ukuthola kuphi wena ukuthola kuphi konke. So njengamanje ngoba uthi hayike imali ozothola ngiyakulobola uzowenzakalani uzowenza nje? Hayibo unamanga akayindawo lo. Akabazi abantu noma wala ngezansi bese afuna ungiphenye imali bese afuna ungiphenye imali ibhuti lo akasho ukuthi mina ngifuna ukuphenye imali ngoba shuthi le ngisengikuphe yona Yabona ukuthi ubizwa kalula kakhulu okufuna ngikuedela akangiedele mefuna ungipha imali hayi kodwa yena uzoyithatha leyo mali nanginoma wengane soze uyazi ukuthi muthatha imali mudla imali yakhe kusho ukuthi na uzomudla ngeke lona wayibheka kalula lo wayibheka kalula wamuthi nje wamncoma kabili kathathu uyakutshela ngishipile ekhaya hambile yoyishintsha iphini ngoba usuyazi kodwa mengamuthi nje kabili kathathu sengitshelwa ngishiphini ekhadi elisha yabona ke ngiyamazi mina lona manje usabroke manje ngabe yonke lento mhlawumbe uqala ukuyenza kuyena nomjoli ukuyenza hayi angiqali ngalona ukuzo lesisho sisilala kulova bangigula neke ngilo phansi mina okunemali phambili nje ngikona meke kunemali mina ngibona ukuthi usezobuya ngoba uthi okunemali vele uzobuya ngeke lona asenayo futhi usazobuya asenayo le imali nalena uthi akasenayo ngoba nakho ugundile broke futhi ngiyazi ngisho ibank balance yakhe ubroke lo muntu anatwa ingakho sombalekele ungakhokha uhlala kanjani imali ingekho ukulambe ba ngeke ngilambe mina kulambe nengane yami emumva ngeke yena nje aqhubeke kwabanye abroke nabo manje hayi nami South Africa manje yonke lento ikuphasa kanjani wena uyazi vele ukuthi khona into ozoyenza uzabuya yakhululeka ntambama mina ngiyobona uanti ngiyobona ugogo kahle uanti uzongiyisa lapha gogo uyabuya lo unamanga uzohlala yena ezobe sengilandela ngemuva wena ezobe efuna mina angikubuzi ngiyakutshela angihlanyela lo befika ekhala minye embezi la kumina khona enye inkathi la wakufika engangihamba nomunye usomabhizinisi lo wayengifuna phansi naphezulu waze wancipha ngisho nasemzimbeni yabona leskipa lesi lo wafika egqoka usmall usayizwe ingane umbone uthola amacebana wayekhalela mina vele uyangikhalela nje uyangikhalela kuba kumanje ufuna nokusmile uyangikhumbula wenzela amakhamera nje wona ntambama sobesini wayekhalelani ekubonisa umuntu nomuntu kwakumona kwakuyisikhwele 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 menisuka la ngicela nami usenzela nina nje mina mshiya nami ngiyonakala ngeke lo yamuzwa ukuthi mina nangishiya naye kuyonakala kuzobonakala ngempela usho njalo umthetho wakho vele adiyona masefuna sekamerweni ngiyamazi angathi ngihamba naye nje nalama kamereni niqoqe yonke lento nihambe ngangikhala kuphi mina ngikhalela wena usukungidakela yazini ngoba manje lentweni bakhuluma lento nalo muntu bafo kodwa uyamthanda baba ngimthanda basimba baba washo wena nje washo wena usangithandi manje ubalekelani pho ungangithandi uzobuya uthi uzobuya mana phela ungahambi baba ungahambi usek nawe uzobuya kodwa ntambama wena uzobulela miyeke mfethu miyeke uzobuya miyeke mfethu ayihambalazi mekusebusuku miyeke bafo nawe bafumile hambe uzosho ntambama uzongitshela ukuthi foko mawungibona ntambama wenza ngathi akakwazi nawe umthetho kubalekela iqiniso umboni lo ushawo nembezo ushawo into zakhe uyabuya lo uzobe sendini ntambama uzobe sendini ntambama uzobe sendini lo ntambama akana yethameni njalo hleze sendo please call ya bese ngiyamfonela imfale nedatha ngimenzela yonke into sihlama nje lo akanalotho nempahla yamthengela ngiyamthengela ayikho into engamenzeli yona utshwala mhlawumbe ntambama nje uhleze ephuza njalo lo ntambama nje masefuna ukuyophuza uzobela ezofuna yona yonke into manje ngoba uthi ngeke umiyeka ahambe vele ngeke ngimiyeka ahambe so yenzani he's not gonna get away with that uzobuya nje abuyisa imali yami
It's either ubuyisa imali yami noma kubuya yena khona okodwa kumele ngithole. Angaze ngiluze mina. Africa mfethu at least mfethu umuthi wena uneshow yabo ukuthi uzobuya because manje buya ngazo akasafuni kungcono ukuthi uyavuma ukuthi uyakuthanda bese uzothi hayi ke Cha bese bona nina phela uyangithanda yena. Uyangithanda abe siphila kamnandi. Siphila kamnandi mhlawumbe beseshawa namahloni ukuthi ubona nini. Angazi ufihlani because ayikho umuntu ongayazi le lokushini lento. Yo kodwa abantu benza mhlawumbe ngathi abazi. Benze ngathi abazi phela ngithi umuntu usuke nemali ebaphuzise ebenzela yonke into. Uxoxa yonke konke. Oh. Africa senithanda la nekhona ezikubi madoda. Hawu.